will not see results. Hallelujah. Amen. Abagulayo bethu bebe sibabeke njalo emthandazo noma sisemakhaya sibabeke njalo emthandazo singagcini lapho. Sibahlole sibavakashele singalindi ibandla lithi asiyeni khona. Senze isikhathi siyobabona. Hallelujah. Amen. Ukuthi baqhuba kanjani ngoba kwesinye isikhathi umuntu uqiniswa yilokhu ukuthi bezile abantu bazobona bazokhuthaza. Hallelujah. Amen. Kahle kahle ukwenza okuhle awudingi ukutshelwa ibandla. Athina njengoba. Amen. Ukwenza okuhle awudinge ukutshelwa ibandla ukuthi ahambe nisonke. Amen. Uma kukhona kuwena ukwenza okuhle kwenze ungalindi abantu bakwenzile. Amen. Hallelujah. Amen. Ufana nomunye umzalwane engimaziyo akadingi ukuthi kuthiwe siyathandaza phakathi kwesonto. Uvela azele azothandaza nanesontweni akatshelwanga lutho. This is how we should be as a group of Christians. We cannot always do things as a group. Hallelujah. Amen. Akwanjalo ukulinda ukuthi kube khona othi asenzeni ukuthi bezizwe. Kanti wena uma kaNkulunkulu okuwe uthini nalonjalo lokula. Uma ngabe uyakhuluma uma ngawukhona. Hallelujah. Amen. Kanti uma kaNkulunkulu okuwe uthini nalabantu abangasebenziswana uma ngabe ukhona uma ngabe uyasebenza. Akakuthuma ukuthi ake uhambe uyongena eVarest ukuyobatshela ngoJesu. Akakuthuma. Awulinde bemezele ukuthi ngomgcinelo nge-37 zaka-October kuyahlanganwa kuyiwa e-Everest. Bazalwane, uma umoya kaNkulunkulu ekithi ufanele kube nobufakazi bokuthi uyakhuluma. Amen. Kufanele kube njalo. Asidingi umfundisi ukuthi agqugquzele nathi asihlanganile. I listen to some stories these days ukuthi kunomzalwane oshonele waba buthakathaka ngoba izimo ziyakuvelela. Izimo ziyashaya. Uma ngabe wena wavelelwa yinto evelela omunye and im-affecta kakhulu ukudlula wena, angithi kumelanga ukuthi lowo muntu uyatefa ngoba wena i-affected differently. Angithi asifani sabantu isimo esisodwa singasisheka in different ways. Ngake ngathi mina musukuza la esontweni uzofuna sifane nawe. Asinayo iduty yokuba umuntu. Amen. Hallelujah. Amen. Asinayo iduty yokuba umuntu. Bese simshaya umuntu isimo aphelelwe amandla ekholweni. Hallelujah. Amen. Aphelelwe amandla ekholweni. Abazalwane bathi asambeni somkhuthazo. Sambeni somkhuthazo umzalwane wethu uphelelwe amandla ekholweni. Kodwa sambeni socela kumfundisi. This is where I miss it. This is where it just loses me. Why are you asking for the permission of food is Wednesday? It just beats me. And then it got messed up when it came to asking for permission in my view. Because my view, awuyidingi permission yakho. Amen. Are you with me? Amen. Because umfundisi naye kumele ezwe ngabazalwane sebemtshela mangabe bayakhula. Bathi sile kumzalwane ubani bani sayombona. Akadingi ukukheya everything ewumsebenzi wabazalwane ukuthi bawenze for abantu ababuthakathaka abagulayo abanjanjani. Why do you need permission for this? Why do you even announce it to me before you go? What if you don't get hold of me? Don't have it? Is the Spirit of God who's sending you or what? This is why when we find ourselves, when people are telling you talk, and then we subject them to people's second guessing. Well, what do you think? What do you think? But last time I checked, the word of the Spirit was silent, not subject to any approval. Amen. Umoya kukhulekisa bazalwane ngonakelela. Angeke simtshele umfundisi
asigqugquzela asibuthe ngathi izwi kaNkulunkulu lithi siyizinto. Let me remind you, it's a metonymy. It's not literal. Izinto zangempela literal izona ezikuhlanganisa ziqhuthu. Wena uyonimvu ngempela like literal. You are not. You've got a brain. Hallelujah. Amen. You've got a brain and your brain works. Awudinge umuntu ozokugqugquzela atshele ukuthi uyabona le kettle alikho right. Awudingi lo. Awudingi ukuthi umuntu makawa laphana eqhubeka bese umfundisi athi hey bazalwane gijimani baba gijimani simbambeni nomunye mama. Awudingi leyo nto leyo. You don't need it. Otherwise, if we are like that, then we are literal sheep. It's not a figure of speech. In your case, it's literal and it's bad. Because your effectiveness will depend on this expenditure. And you're going to be ineffective because nikhona ukuze nifike la nafike khona. Awukwazi ukuthi uzoba because not only that when you leave you are limited to my availability and what I can do. And it can't be like that if you want to go. It can't be like that. Hallelujah. Amen. Have you been there, my family? You didn't think I remember. You didn't think so. But they bet their class. I want you to look at their home. Hallelujah. Amen. Yes. People like Moses said, I want to say that this is supposed to be well known. Yes, well known thing. But abantu abangasazi ukhule ungakhulu. Asisi sisiZulu. IsiZulu sikhulu khokho. And we know what we mean. But ngabantu ungakhula usho njalo ukuthi umuntu akokhobe cha. Isisho sesiZulu azintabethwa literal. Angithi uma ngabe umuntu uzintuthula zitulale ngencane. Bese ngingabazalwane masengene emoyeni bese ngiyasihlanganyela. Ngithi umuntu athulale ngenxeba. Ungalala kanjani ngenxeba mana yesisho. Most apply literal interpretation. And I'm sure zonke izilimi, all nationalities are nezisho. Do you interpret them literally? Lento isisho lesela ngenxeba indlela omdududu. Asisho literal umuntu unenxeba. Uyabona umnqobo. Hallelujah. So lolunye ngomfana uNkulunkulu abe nawe. Hallelujah. Bazalwane asingayeki ukufakaza ngobukhulu kaNkulunkulu. Amen. Asingavaleka amehlo ezintweni ezinhle uNkulunkulu asenzela zona. Sinenkinga yokungatheki stock. We don't take stock. We take things for granted. Last time I spoke about being content. And I said, umuntu ongakwazi ukuba content akabi grateful. Because umuntu ongabi content ufuna something very big before aba happy. Ufuna something very big before aba grateful. Hallelujah. Amen. We need to be abantwana bakaNkulunkulu abahlezi bekhuluma ngamandla kaNkulunkulu, abahlezi bekhuluma ngokwenza kaNkulunkulu. Uzobona sizobiza abazalwane kule nsuku ezizayo bazofakaza ngamandla kaNkulunkulu. Ngifuna ukutshela into eyi-one. Ngifuna ukutshela into eyi-one. Waze weza la wakuhlangane ngizobuza uzokudonsela phasi. Look, I promise. That one is a promise I will keep. Noma ngabe usuku lwakho lokugcina lolo esontweni is fact. Amen. But whether la wazosihlanganyela wazositshela izinto ngithi mina. And I said that last time, ngathi ukufakaza, you remove your importance. You don't highlight how important you are.
Amen. Don't tell us how great you are when. Tell us how great God is for the benefit of those who don't know Him. Ask yourself a simple question. Let them ngiyikhuluma imsiza kanjani omunye umuntu. Let them ngiyikhuluma omunye umuntu odlulayo ebumnyameni kustorm. Imsiza kanjani? Kunabantu abangakwazi ukukhipha endabeni leyo. Uyabazi abantu labo. Bana ngathi ngikhuluma ngani noma yini uthi ngafayini mina. Asikhulumi ngawe la. Omunye washo iflight lana. Iflight yamshiya makafika lapho masimbuza ukuthi washo iflight. Omunye uyasitshela ukuthi hayi ngisuke ngabambeka endleleni uthi omunye angakaqeda ukukhuluma. That's why mina arrive at 2 hours before time. You know when you start to arrive and when you start to fly, how many hours before time do you always? Now it turns out that you arrive at 2 hours before time. Now also what is the accident for R21? Yes, young mama, you're missing one. Mind you, I want you to understand doing 11 now. About the time who's job 11, 20 in the day. Bayavama ukwaphela ngoba into ebalulekile ukuhlakanipha kwakhe nokwenza kwakhe. Nothing more. We are not interested in the laws of Allah. We want to know about God. How does He deal with sin more? uNkulunkulu wakho awutshele uNkulunkulu wakho udila kanjani nomuntu ongasebenzi ngenamuntu osebenza ekhaya. uNkulunkulu wakho awutshele ngayo. The first one. uNkulunkulu wakho udila kanjani nomzalwane ogulayo. Sitshele ngalo. Udila kanjani uNkulunkulu wakho nenkangane. Ungashumayezi. Usitshele ubufakazi bakho. Angithi unejeni. Omunye ubufakazi bethu bazalwane. Bonke ubufakazi bakho bu-linked to your journey with God. And your journey is not identical to my journey. So now you need to tap on your journey. David uthi ngahlangana nebhere. Akathi lithi iBhayibheli uNkulunkulu no uthi mi ngahlangana nebhere lathi mbro. Usho uNkulunkulu wasewenza ukuthi nokuthi ufakazi lo. Umuntu ohleli lapha phansi obhekene nebhere. Uthi okay. So that there is not the end of my life. That's what your testimony is. Ask yourself what impact are you having on the person of life. Hallelujah. Amen. We need to make it a habit to share about this zinto uNkulunkulu azenze. If singenzi njalo, then heaven will give us the testimony about our experience. Then we must talk about. Let me show you. I've made an example more than once. With Peter. With Peter, what would you say about this romance? Would you say about this? Peter, I do not care how many steps, right? But what's the indomitable steps? Yes. Do you see the difference? Who Peter was a big romance? Whether what you want, what you do, was very dumb. Who siqize qala wezintombi nawe ezingenabufakazi bakho. We don't have a testimony. But when we preach as pastors, we make a sermon about ukuwa kwakhe nokuhlukunyezwa kwakhe stop. Because that's who we are. Negativity is what we are all about. Amen. That's what we are all about. We see that when we testify, Tina. The thing is that she's going to beat her 1,000. The Bible says so indeed. Right? It's true going to beat her 1,000. It's true. What my only storm was here down, it's true. But are you going to make that your narrative? But we think about one thing I want to do. One very storm when I want out, one push a one round, and get a peace over the earth and But here's testimonial here. These are who can save in any situation. Extended his hand to me so that I hold his hand. I can talk about what
what Jesus did in that storm. When the Kuruma Goku stop, when the Kuruma Goku stop, when I tell me about my doubts and my weaknesses in that storm, yes, I became weak, but Jesus, who says, when you are weak is when you are strong, he realized my weaknesses, and by his mighty hand, he grabbed me and he saved me from that storm. That's my testimony. I will not disagree with you. Amen. Yes, so gets naked from Tagataga. Is it your testimony? Is it your testimony? And then, your testimony is killing. Your testimony is killing. Your testimony cannot strengthen anybody. Because I'm not when the Bible says so, it recognizes that in the Christian life, there is time so Amen. Are you going to make it your testimony? What's your testimony? What is your testimony? Here's the song about. Hallelujah. Amen. Who Peter also said, I hear you. I will not disagree with those facts. Who knows if they are not facts about you? But you decide whether those facts are your testimony or not. But they are factual. It's factual. It's factual. About you are true or the record yes, indeed. But me now, the Bible is not in the Isaiah Gomniaga. Wakufa wenkosi ukuzila ngomnyaka wakufa mina ngabona uNkulunkulu me I saw God. When people were talking in that year about ukufa bazokufa nonyaka uphethe kahle nonyaka mubi uthi mina is talking about seeing God. I saw God. Amen. What's your testimony, brother? Now Elijah. Good example. Elijah was used by God. Sebenza uNkulunkulu Elijah uNkulunkulu emsebenzisa umprofeti. uNkulunkulu esebenzisa lalela ngithe. uNkulunkulu esebenzisa angeke ufane nomuntu ongasetshenziswa uNkulunkulu. Amen. Noma yini esetshenziswa uNkulunkulu inyakazisa igodwe esithile. Uma ngabe ufuna ukusetshenziswa uNkulunkulu bese kunganyakaza igodwe zivukele, then you are being unrealistic. Phuma ekhishini ulayasha. Kodwa uma usekhishini uzomela ihithi yakhona. Osetshenziswa uNkulunkulu, uNkulunkulu angeke kusebenzise nje for fun feet. Usebenzisa to shake certain places. And abaningi balethwe God ngeke bahlale basonke izandla. That's why uzofika uvukele nabantu abathembile. Why? Because igodlo enyakazayo igodlo ezisebenzisa bona against you. Now Elijah is working. What is using him? Here's a woman by the name of Jezebel. Now, in Bible unity, wabaleka waya esihlahleni sonwele. Lithi Bible wafika lapho wathi uNkulunkulu akamthathi ngoba ikhaya ngoba like this. Ube ukuthi sesikhathini sangoba sokuthakathaka. Ube sesikhathini sokuthakathaka. Hallelujah. Amen. Lithi Bible uNkulunkulu wavela wathi na intebeleni wakhe athakude ngobindlela. He said, why would God give you intebeleni? Why? Because it's time of weakness. Because people are not very well. Don't pray. Don't pray against prayer. And you have to put the will in the I never did. This is what I say. Why?
Bible because why does something begin in Israel? Don't the Bible make us to do more? When you read the Bible, you know we are imagine the whole name of God was not the Buddha. Suddenly, here's the thing that they forget. Your father is not just a woman. So who is the way of fast? Whatever man listen, let me tell you something about that. Who is the way of fast? But who fast a petty farm? And also pay another fast. No, listen, let me tell you. Who fast a petty farm? I'll pay the little farm. Who will never farm over the me, who farm, I come and live farm. But I won't get mad. No, my mind is a move for only the right? Whether we are manga or our name, it depends on your motivation to live. People have the motivation to live. They will beg when they are paid with beg. Hallelujah. Because the reason that I would have been over, I got a second and a thing more, every time I won't be option. Remember what was the spoiler thing or one I did in the you had an option. But you couldn't not have an option. You must beg for you to pass. Hallelujah. Now that's the thing. Who follows God for Elijah, who did God, alright? But the who follows God, who did not attack God. The altar was very big. The altar was very pusha. Pusha the food. The lady can see what great to catch it. That's how God, my friend. Can you raise a testimony? Can you give out a similar testimony? You can't, right? That's you don't have a reason to vilify him. But nobody. When people in the country, they want to leave your house. They want to follow the God, who is God. The person who is born, one testimony to the head. God will go to my own. Hallelujah. God provides for the content in their relationships. There's no content there. There's no content there. Now we shall never be. But the question I'm asking you is, now the Lord will shut the one who may be the divorce. But throughout the journey of divorce, you will learn something. Maybe you learn something. The problem is the motive. Onayo ngokhuluma ngale wenzani ngale ndaba okhuluma ngazo ngale muntu ngala ma weaknesses wakhe ngala ma failures wakhe. What is the motive? Ungafakaza ngayo ubatshela abantu ukuthi uyamazi lona wapho umlenze wabanengane ngeshadi. Lalela bazalwane 820 that ezihlazisayo uyaphuma okuhle. You don't understand me today. Ngithi mina ey'kweni ezihlazisayo uNkulunkulu uyakhipha okuhle. Lapho umuntu uNathaniel wabuza ukuthi into enhle engavela eNazaretha endaweni ongabhekile anything good kuyona kuyavela okuhle uma uNkulunkulu ekhona. Uma ungakhuluma naloyo muntu uzokutshela izinto afundile lapho. Bayangena ey'kweni sibahleke bahlanzeke baphume ba-stronger than us.
esontweni ukuthi ubani ungambone nje mina ngathi lo uphethe ifayili lakhe bese yena sukume akhulume ngokuthi yakuqinisile elani lelo fayili angiliphiki but kukhona into bazalwane oyaziyo ngami but mina o-experience leyo nto. I'm the one who has the experience. And the one who has experience will know fathers. Obodile may not have the testimony, but the one who felt it, the one who went through the experience, can come out of there and say, but I say, I won't go Kurumayo. We're going to go to the that's why I mean I get to a little scene. Amen. Sola. Yini ufakazi bakho nawe ukhuluma ngomlilo. Oshethi noAbednego noMeshach mabaphuma empilweni bebangakhulumi ngomlilo bebakhuluma ngokudakulwa. But what is the testimony? Maybe that is why now Ahashem. Because you adopted this mindset about things that's going to happen. Wakabona isandla sikaNkulunkulu kuleso simo ukuthi uphakamise amandla kaNkulunkulu nokwenza kwakhe elelembazalwane uLazarus obehlala ngaphansi kwetafula ungambuza ukuthi njengoba uhlala ulambile ubuhleli phansi kwetafula uphila ngemvuthuluka eziwe etafuleni ngiyacabanga ukuthi ubezoba nobufakazi ukuthi uNkulunkulu uzimultiply kanjani imvuthuluka ukuthi simsustain. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu angayisebenzisa into eyidelelayo to sustain a person. Wena udla inyama ngoba ayithola sinenkinga siyabantu. Sinenkinga. Umuntu adla inyama awusiyi umuntu. Uyahlupheka. Fanele udla inyama ube ne-cholesterol uyaphila. That's why they say the moon, they might get to see the killing easy. They might get that kill again, that put a man. No one at the Yama, we are to pay more to hallelujah. Since it's not according to what we are is now, we are getting now. Hallelujah. Hallelujah. And I actually admire people the status. Among the status by and class. The woman my director who come back as a result. We director as a phone news. My general partner phone director I director. That is why Mama Kwata Mama will move on to you know who I am. Because he's not here as a customer, he's here as a director. Noma bese sontweni bese uzosukume ngoba direct. Melu ngatsithi lo muntu njengomzalwane wesonto wehamende. Melu ukhumbule phela uyidirect. Noma umshumayeza idirect. Hey, kodwa ngiyabantu bapathetic bazalwane. Do you know how nice it is kuba sendaweni ukhohlwa ngomsebenzi wakho? Ube ikhastor. Ube nje ikhastor. Ufike esontweni ube umhameli. Do you know how nice it is? Never second. And enjoy uKristu. That's why unenkinga yokuphathwa ngoba ufuna uba idirector yakho. Manje ngoba nami director kodwa nami mhlawumbe la ngibuya khona ngithi kodwa ngizaka la njenge-director ngizela njengomfundisi. Ngiyakutshela ngoba uyi-director. Lana udirector bakho Thina sizokunaza umphefumulo lithe iBhayibheli mina ngilinde umphefumulo hayi your status. I couldn't be bothered what you are. Hallelujah. It's nice to know that you are what you are. Ufakazi lobo but do not treat it from that point. Hallelujah. Otherwise, mawufuna ukusitshela ukuthi yini ungamangali ngesehlupha sokucela imali.
usiphe phela. Amen. Ungathi siyahlupa wena ositshelile. Yini ubufakazi bempandla kaNkulunkulu kuyaphilisa yini? Kuyaphilisa lobufakazi benu. Uma ukhuluma ngalabantu laba ukhuluma into negative ngabo, ukhuluma usitshela ukuthi hey, yabona Elijah man wayeyigwala, Elijah was that and that. Hallelujah. Many of us have never done izinto ezenziwa Elijah. But you can remember ukubaleka kwakhe. We have never done even a quarter. Hallelujah. Not even a quarter. But we are brave to talk about ukubaleka kwakhe. Akekho noyedwa umzalwane ongeke abe nesikhathi sokuthakathaka. Kodwa usuka kulobo buthakathaka, my question is, yini ubufakazi bakho? Wafela, washonelwa usemncane abazali. Yini ubufakazi bakho from the point yokuthandana? Unentandane ehlezi lana efuna ukwazi ukuthi uyayithanda. Can't you tell us that? Ufuna ukusitshela wena ukuthi how ubulawa isinkwa ne-peanut butter? Bula isinkwa ne-peanut butter njalo. At least ugcobisa something. Kunabantu abangagcobisile basebenza njalo. Kunabantu ezange babe nesinkwa nhlobo. Badla isikhokho sebaba netiye. Ubuningi bethu sela siyazi into engikhuluma insuma-nsumane ngoba ni-rich nilobe ningazazi nje. Kugcwele abantu aba-rich la abangazange ba-rich. Ubufakazi bakho bu-rich bungaphakamisa umuntu ukuthi wena ulele udlile izolo. Kunabantu abalele bangadli. Yini ubufakazi bakho? Ubufakazi buphakamisa uNkulunkulu manje. Akudithela uNkulunkulu. Akunasimo ongathi udlula kuso ungaphumi uphethe ikhanda likaGoliathi. Isimo nesimo kusibonisa ikhanda. Sifuna ukubona ikhanda. Musu kusitshela ngomkhonto kaGoliathi ukuthi ubungakanani, ububhekene nobudodoshiya bakho unganani. Ake usitshele wena, sitshele ukuthi wasudlula kanjani. Udluliswa kanjani? Udluliswa kanjani bazalwane? Hallelujah. Ukhona ubufakazi kule nto odlule kuyo. Ukhona ubufakazi kule nto obhekene kuyo. Ukhona ubufakazi. Labantu laba abagxekayo, labantu laba abakhuluma ngayo, labantu laba ababetreyayo. Even in betrayal there is testimony. Even in betrayal, you can testify about something. God never leaves you in betrayal. Hallelujah. Let me teach you something about the Lord. Umuntu umngani wakho. Ebese kwethemba nge-information personal nezinto zakhe personal. Noma ubungani lobo bungaphela, usuka ngitshela abantu into atshela confidence. Lento engikhuluma ngayo ukwanga utshela abantu ngezinto ukuthi atshela confidence ngoba benizwana. It exposes your bad character. It's not about you. It's about your bad. Awunasmilo. You are a bad person. When you feel into something, how correct? The moment sinasazwana ubona ufanele ukuthi utshele wonke umuntu, bayatshela in confidence. Wonke umuntu usekaza zonke nezifo ezingiphethe. Kodwa nakulezo zifo batshele lezifo vele ngenza iphutha ngakutshela ngiwethembile. Batshele mina ngizobatshela how God sustains me with those. Mina nokufakazi bami, ebamufakazi ukuthi ngigciniwe esandleni senkosi. Batshele, and one thing I know,
When you are busy telling them, God hears it. And He wants to show off Galedo over Chelayo. Ukuthi ngizomphakisa lolo batshela ngaye. Amen. Hallelujah. Amen. You have testimonies. Ngisho nengane efeyilile esikolweni. He has a testimony. He has a testimony. Asifundeni bazalwane ukukhuluma ngobukhulu bukaNkulunkulu ngoba bukhona kuzo zonke izinto. Asifundeni eBhayibhelini encwadini yamaSalms 71 lithulile izulu. Hallelujah. Babona abantu abasebenza ku-construction company manje izulu bajabula kabi bathi zamanamlelo. I'm sure abanye abazalwane bebesho ngenhliziyo bathi zamanamlelo afanele zaphuma eli namhlanje. Elayeli ithule imvula. Mina bengazi ukuthi izothi kwaye idlule. Khuleka emaplazini mina I can tell you imvula ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Hallelujah. Sinikezwe umlayezo webazalwane, sinikezwe ubufakazi. Lethi iBhayibheli onendodana nobufakazi. Sinikezwe ubufakazi ukubona. Ufakazi ukuyibona, ungahambi uadopt ubufakazi engasibo ebendodana. Onendodana unobufakazi, why ngoba indodana ngeke ibe khona kungabikho izinto ezenzakalayo. And onendodana uzofakaza. Lithi iBhayibheli sinqoba ngezwi. Sinqoba ngezwi lobufakazi. Hallelujah. Sinqoba ngezwi lobufakazi. Sinqoba ngezwi lobufakazi. Sikhuluma ngamandla abonakala ebumnyama. Sikhuluma ngokukhanya okuvela kumnyama khushe. La uke ngisho ubone khona anything phansi. Sikhuluma ngokukhanya okuvela lapho. Hallelujah. Amen. Sifunda from verse 15. Sifunda from verse 14 to verse 16. 14 to 16. Mina kodwa ngiyakwethemba njalo. Ngingeze ukudumisa ekudunyisweni kwakho. Umlomo wami uyakulanda ukulunga kwakho. Ngensindiso yakho lonke usuku ngokuba anginakukubala. Ngiyakuletha izenzo ezinqabileyo zeNkosi uJehova. Ngiyakubonga ukulunga kwakho okwakho kuphela. Hallelujah. Amen. Then 22 to 24. Yikhona nami ngizakubonga ubuqotho bakho, Nkulunkulu wami. Ngogugu lwezintambo ngizakudumisa ngeharpu, wena ongcwele kaIsrayeli. 22 to 24. Izindebe zami zizakujabula ngokuba ngizakudumisa wena, nomphefumulo wami owuhlengileyo. Ulimi lwami futhi luza kukhuluma lonke usuku ngokulunga, ngokuba badunyaziwe, bajabulisiwe abangifunela umonakalo. Hallelujah. And now David talks about declaring. You know when you testify, you are declaring. You know when you talk, you are declaring. Lithi iBhayibheli udla isithelo solwimi lwakho. When you talk, you are declaring. When you testify, you are declaring. Uthi David, I will declare your greatness. Uthi, as for me, I shall always have hope. What is the meaning of hope, Pastor? When we talk hope, sikhuluma ngomuntu ongakabi nayo lento ayihope athemba kuyo. But I will always talk about my hope. What are you talking about?
What do you talk about? What I will talk hope. Umis doesn't harm you. I said I'll always talk hope. I'll continue doing fine. And only continue. I said to you last week, Bazaran, and I'm sure many of you frowned at me. And I still repeat to you. Ukuthi umzala wakho akusumzala wakho uyisango uyini akuqedi umndeni. Amen. Usese umndeni wakho. Are we together, Bazaran? Angithi njengoba nawe awuhambi njalo uthandaza. Mawusemndenini awufika uthandaza. Makunesifo uze semncede ngento zesifo. Makunomgidi uze. Why wena ucaba ukuthi mawuhlangana nesangoma nje usibisi. Are they always doing that? No, why are you avoiding immediately? Why are you doing this? Are they bakhula njani? Mawufika ekhaya kini uhlangana nosisi wakho esangoma. Buti. Savum. Fumanimo. Savum. Do they do that? Now tell me, why you maintain iqhekeka ngoba asiyabazalwane sonke? Usisi wami ongasumzalwane. Usisi wami. She's my sister. Hallelujah. Amen. My mouth will tell of your righteous deeds, of your saving acts all day long, though I know not how to relate them all. What do David angina ability yokukhuluma ngako konke? uNkulunkulu bazalwane uyasebenza empilweni zethu, wenza izinto empilweni zethu. God is busy in our lives. God is working in our lives. And ngeke ukhulume ngokwenza kaNkulunkulu ungaboni. You have to see it. You have to see it. You must be in the moment. You must be in the moment. Hallelujah. Because you could be there but not be in the moment. I don't know if I'm saying but don't be in the moment. It's possible. But being not in the moment, Mama dancer, it's not danceable. It's undanceable. You are there, but you are not in the moment of the sermon. You are not in the moment. Be in the moment with God so that you can see what He's busy doing in your life. Be in the moment with Him. No more it's a moment. Call it a moment with God. Be in that moment with God. You will emerge there with a testimony. No matter whether it will end abantu nabazali bakho abakwazi nokubheka phuma lapho unokufakazi bokuphakamisa ngobona abazali bakho lapho. Amen. Ngoba sibanda sikaNkulunkulu, we are so obsessed about our dignity and the dignity of the church. When Jesus says, "Uma ayi-1 ilahlekile ngishiya 99 ngiyoyifuna," thina we want to retain the dignity of the 99. Hallelujah. Amen. The preaching and the obsession about holiness and righteousness must not cause the church to miss the mission of Christ. And let me repeat it over here. The obsession about holiness and righteousness and obedience must not cause the church to miss the mission of Christ for the world. Amen. We are so obsessed about holiness in such a way that we are holy, Hallelujah. Amen. I will come and proclaim your mighty acts, sovereign Lord. I will proclaim your righteous deeds, yours alone. Since my youth, God, you have taught me, and to this day I declare your marvelous deeds. Since my youth, since you have taught me. Since hallelujah. Amen. Since God, you have been with me, because as I say, respect of age. He can walk with Mtwana as small as this one. Hallelujah. Amen. The day of God has begun, as born. That is why about Moses. Little Bible Moses, what does the look cousin, a pillar cousin, little Bible one
want the testimony yalabantu abadlule ebunzimeni. Ngifuna ukuphuma ebunzimeni mabaphakamisa i-testimony nami ngiphakamisa i-testimony nabo. Lithi iBhayibheli washiya umnandi basebukhosini wayobajoyina ukuze gcineni ubufakazi bethu. Musuku usikhiphe ezintweni ibazengena kuzo iba ne-testimony efana neyethu. We are here together so that we can share the testimony. Amen. We will share the testimony. The testimony is about the greatness of God. Now let's go. Verse 22. David, you will increase my honor. No, I will praise you with the harp for your faithfulness. My God, I will sing praise to you with the lyre and Holy One of Israel. My lips will shout for joy. When I sing praise to you, I whom you have delivered. He talks deliverance. He talks deliverance. Who delivers you? Who delivers you? Uthi John bekhuluma ngoNkulunkulu. Uthi before yonke lento yenzeke, I heard about you. Uthi after going through difficulties, now I know you. Right? Amen. Kunemimoya ekwenza ukuthi ube converted from knowing about God to knowing God. Kunemimoya, kunezimo eziphathayo from umuntu ozwe ngoNkulunkulu to umuntu ombonile. Ngithi kuwena namhlanje mawudlule ey'ntweni, see God's hand somewhere there. Amen. Hallelujah. Amen. You can testify better. My tongue will tell of your righteous acts all day long for those who wanted to harm me. My tongue will tell of your righteous. I will talk like someone who knows God, because why? He will never let me go through things. Abesangazi bonke abantu bazalwane efunda ngabe eBhayibhelini akekho noyedwa engakafunda ngaye mina owangazi ongakazi adlule ezimweni eziletha ubuthakathaka. Wena umzalwane anobuthakathaka enkonzweni, thina sinamalebuli sithi uyatefa. Ne? Sithi uyatefa, sithi akakholwa. Sinbiza ngawo kamagama size singasamsupport ngoba we have labeled. I always say this. The way you label me, you will treat me accordingly. Do you know that? You're going to treat them according to that label. Amen. Uma uthi bayatefa uzobatreata njengabantu abatefayo. Uzothi befa esimweni uba ignore ngoba usutheni you have labeled. You have labeled them. We label these people. Hallelujah. Uma umuntu eshawe isimo bese uphela amandla enkonzweni angasakhonzi, what do we say? Bevela ngakhona. Kusho thini? Because we are losing one thing. As a Church of Christ, we have a duty ukuthi siyekuloya mzalwane luya siyozama ukwenza sure ukuthi uphuma nobufakazi lapha ngoNkulunkulu wethu. Ukufika kwabazalwane esimweni sami kwenza ukuthi ngiphume nobufakazi. Kuze kuyangisiza ukuthi ngibone uNkulunkulu nami ngibone ukushaya. Hayi bazalwane. Ake uzibuze ukuthi ubufakazi bakho yini, and uzibuze ukuthi what do you do to help people abazalwane babe nobufakazi obuhle when they are going through. Hallelujah. Because when umuntu eyedwa uyavama ukuthi ahlangahlangane, uyabadinga bakubo ukuthi bazombonisa indlela yokubheka yasekhaya. Ukuze azophuma kulesimo aphume ephethe inhloko kaGoliath. When David was facing Goliath, let me teach you bese ngiyavala. Hallelujah. Kusho wona ukuthi bengizovala ibhizinesi imvula. Hallelujah. When David attacked and killed Goliath, remember this one. He was not alone.
noma ngabe waphonsa itshe eyedwa, it was important ukuthi kube nomuntu ophonsa itshe. But he was not alone. He had ebakubo bekhona. Umuntu ebhekene nesimo noma impilo ibhekene nayo iyadinga ukusurroundwa ebakubo. Uma ephonsa itshe uDavid aphonsa itshe bazalwane bekazi ukuthi bakhona basekhaya noma ngabulawa bazosithatha isitulo sami. They will take. This is an importance of the church. This is the importance of the church. Hallelujah. Mangaphonsa itshe lapha ngiphonsa usarando abantu basekhaya kubo. Lana ngitshela ubufakazi babazalwane obuhle babadlule ezweni kuyadinga ukuthi bushepwe ama-action wakho kuleso simo. Uma ngigula isikhathi eside ngingapholi, the day ngiyophola ngiyokhuluma ngabazalwane bangena bephuma. Abazalwane angisikhulumeli. The day ngiyophola ngiyokhuluma ngalaba bebepaka imoto bezombheka baphethe ama-apula namabhanana. Ngiyothi ngibonile uNkulunkulu ebuthakathakeni bami engithumela abazalwane engikhonza nabo nginobufakazi. I've got testimony. Babusisiwe abantu abanikeza ubufakazi ngoThixo ebantwini abagqokishayo. Hallelujah. Noma ngabe umuntu akahlalanga basaphila besiyadlula emhlabeni, umndeni wakhe uzothi ngibone ibandla liphilayo. Kade ngizokuthola ngebandla kaKristu kodwa ngibone namhlanje ibandla kaKristu beligeza liphuma udadewethu, umfowethu ubengashiyiwe eyedwa. Ngikhuluma. Now that is why abanye ke ufisa ukuthi uphuma nobufakazi obungesibuhle ngoba bakubo bebengekho. Bazoqiniseka ukuthi uma ephuma lana ukhuluma uNkulunkulu wethu kahle. Are we together, bazalwane? Ukhona bakho esimweni sami kuyangisiza ekufakazini engizophuma nabo la. Musuku ngilahlela ngaphandle, musuku balekela ihlazo lami. Hallelujah. Ungabalekela ihlazo lami, I need to eat. Ngoba abantu abawumndeni bathwalisana uhlazo. Ngasho phela mina ethema bangimangalela ngoba bazalwane lana sibantu kaNkulunkulu siqalisile iqiniso noma singazi ukuthi le gama leqiniso noJesu azanga phezulu noma umuzi ukuthi yini. Kodwa siyathanda ukuthi uneqiniso. Ngathi mina umntwanami angaboshwa ukuthi ubulele umuntu or untshontshe whatever. Ngiyomlandela, ngiyomsupport. Anginandaba ukuthi nithini. Ngubaba mina. Before ngiba ukufundisa. Ngubaba. And ubaba wendodana, ubaba wengane ungena nayo noma uziphi. Njengoba uNkulunkulu wangena nathi wathumela uJesu azongena nathi esonweni. Wathumela uJesu azongena nathi esonweni. Kufanele sifunde uNkulunkulu how to be a father, how to be a parent. Nizomkriticize ke mina bantu beqiniso. Nithi akalimeli iqiniso. Yini iqiniso? What is the truth? What is the truth, brother? Uma umzali wakho ephuza utshwala. Ngizonqoba amadoda namhlanje. Before ubani. Umzali wakho ephuza utshwala. Ezovakasha kwakho. Wena ufike la nothi aphuzo kwakho. Umamukela kanjalo yisho ophuza utshwala. Let me ask you. How can your father feel welcome emzini wakho? Umungamuphi into emenza feel welcome. Let me ask you one. Nilahephi izwi elithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. iChristianity lena iningene emakhanda ngalendlela ukuthi nilahlekelwa ama-principles
kwa uyisho akasazeki. Lithi iBhayibheli lisho nje iBhayibheli elane ebandleni. Lithi abancane abazise abadala. Lisho kanjani? Lithi abancane abazise abadala. That is why nasemsebenzini nikhohlakele nabangaphathi. I had a case the other day yobaba omdala oxoshwe emsebenzini ngoba ubengaphilile wafike wahlala esitulweni sika manager. Umanager wentombazane enga-32 uba ona 50 something njengami uthatha ufika udonsa isitulo sika manager uyahlala. Lona uthi ubani othe uhlala la? Uthi mntanami angikho right. Ungibizela mntanami. Gumdala khona suspended. Ube suspended nobaba lona uyafaint. Kusho ukuthi blood pressure be high when a mode suspended is shoot higher. Uthathwa i-ambulance. Bafana uma siyibhanga kulosohlulwa yizwe ngobuntu asivaleni isonto sidayisele ebuilding. Uma isikhundla singena ekhaya ngalenza ukuthi uba yihyena uba yisilwane. Then isikhundla asifanele isikhundla. Noma ngabe uyimeleje uphethe hlonipha abantu abadala ubaphethe. You are appointed ukuthi ubasize basebenze. Hayi bafile ukuthi umncane baphethe. Sibabi when we are in power. Sibabi when we are in power. Hallelujah. Now baba wakho akwazi ukuzitshela bakhe ngoba kwakuholy. What is to be holy? Let's go back there. Ukuba ngcwele. What is that? What is holiness? Umuzo ungengena utshwala. Uyabona uma kuyiChristianity yona ngiyafunga ubaba kufanele iqalwe phansi uyifundise. NgokuyiChristianity yona. That's why uTutu waze wabhala incwadi ethi God is not a Christian. You know what it means? Abazalwane bayathanda ukuthatha iChristianity yabo bayisebenzise ukubandlulula abanye abantu. Wathi kunencwadi, you must read the book. If God is not a Christian, remember abazalwane unguNkulunkulu wabo bonke. Sometimes siyakhohlwa sithi uJesu weza wazofela noChristian. Don't we? No, he actually died for the world. This is the reason why you have lost an impact. Because you are content. Ukuthi mina ngisindisiwe uJesu wamfela. You are suffering from the spirit of elitism spiritually. Spiritual elitism is in the Christian. Abazalwane basuffer from spiritual superiority. But superior, brother. Ayithi ebuhlungu nje umfundisi wabazalwane bese engcwabeni wamazalwane. Ngoba we have portrayed ourselves as superior. So ngeke umfundisi wabazalwane ngapha khona kanjani mhlawumbe khona ukuthi asigqokile amaroko. Athi should develop it. Manje manje uqaphela ukuthi uyobehave kanjani. Ngoba bakubekeli la. Hallelujah. Because that's present kulabantu zanda bakholwa babagqoke lo. Ikhona into enjalo mama. Ukuthi awufundiswa ngomgqoke lo. Is there anything like that? Why ugqoke icolor mina ngingayigqokile? Kusho ukuthi awumazi uNkulunkulu. Ukhona sakalo balo. Sisaba nokuhleka bazalwane ngoba wahleka umagnento ehlekisayo kuthiwa uyadelela. Ngoba umfundisi wabazalwane. Kunengoma mina yangishaqa esifweni eduduza. Ingoma yasho imbuka yathi yathi I couldn't hold myself. I wanted to laugh,
But I knew what is at stake. Bazothi ngiyadelela. Akukho umfundisi umsiza lana wasewele of God Family Church. Sicela ngaphakama sizophakisa ngayo yena le ngoma yempukane. I can't laugh. Mene ngijabule. No, I'm busy asking myself in my head, what the heck is this? I have to see this thing because if I don't do so, who Christians don't let again on that? Couldn't behavior was about the women now who accepted who Christian later. How do I show my about to go Christian over undermine? So when you call and get Pugani, whether you have just think about the Pugani. You'll be fine later on. You'll be fine. And then you'll be mad about you to live in Goma, right? You'll be hurt. But now to live in Pugani. These people know what they are doing. That's all right? Now, was the one kumele ujele nabantu kuzolethe lento elethile. That's how Jesus then says, hlakaniphani njengeyinyoka bese nibe bunene njengamatshu. Ukucula kwami ngempukane ubunene. Ne? Mangiqala ngisukuma ngirecognize ababishop nama-archbishop. Ngirecognize wonke umuntu because you know why? When I do so, I make them warm up towards what I'm praying. And sukumi lapana ngithi mina ngesogwini ngigqoka amarogo uJesu amazi. Bazalwane, what testimony do we give Lasamba Khona? Nkulunkulu othandekayo, we thank you. We bring the praise, the glory and honor to you. You are worthy to be praised. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. We are not going to say akekho njengawe uNkulunkulu. Ngoba munye uNkulunkulu izwi lakho lesitshela kanjani. Wena wedwa uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Intando yakho iyona ezogcina. Izwi lakho lithi kodlula izulu nomhlaba. Lona lizoma kuze kube phakade because likhulunywe nguwe. Ongenzekanga ngesikhathi sami ngibonga ukuthi kuzokwenzeka bawuthandekayo noma ngingasekho ngoba it's not about me, it's about your word. We thank you this morning that we the praise, the glory and honor to you in Jesus' name. Musinkonza namhlanje sibonga lezulu elinele uNkulunkulu othandekayo asesoli because it's here to ensure food security and lower inflation and low interest rate. Bakweleta abantwana bakuNkulunkulu othandekayo umikhuphuka interest rate bayachobela ekweletini. Mali lezulu lisiza kuwo konke lokho. Asizokhuleka against what we need in Jesus' name simply because we've got situations. We want to thank you. We want to thank you for your love and your righteousness and your faithfulness, and we shall declare that to the nations. We shall declare to the people that you are God. We have Lisa Napereni, we have Lisa Ipwetweni, we have Lisa Imwena, Lisa Feni, in the name of Jesus. Tabatutu molongo, usibanda lakho namhlanje elibe khona lazokhonza. Abanye basemakhaya kulo thandekayo ngezimo ehlukahlukile namama linga babothandekayo saya ekhaya lakhe lethezu lakho ugulayo asibize sombeke izandla sayenze izwi lakho thina sambeke izandla kukulothandekayo sishiya konke esandleni sakho sizohleze njalo simkhulekela sikhulekela ukuthi ulule isandla sakho lana khona umphakamisa umphilise ngegama likaJesu Kristu. Sibakhohlwa nabanye ogogo sibanyoni abase old age home lapho khona kukulothandekayo siyazi ukuthi moya wakhe ufuna ukuba lana sikhona. Mphakamise inkulumo othandekayo unikeza intokozo ehleli nabanye ogogo nomkhulu laphana umeluse njengomntwana wakho njengemvu yakho
We thank you, oh God, we bring you praise. Nabanye ngababalanga ngamagama engabagagulanga. Uyabazi kulothandeka ngokungaziwa kimina kuyaziwa wena. Ngegama likaJesu Kristu phakamisa le bandla ulibeke esiqongweni la olufuna khona ukuze libe ukukhanya lithi izwi lakho sibe ukukhanya kwezwe lithi umuntu akasokheli isibanda sibe ngaphansi kwetafula. Susa le bandla ngaphansi kwetafula ulibeke esiqongweni ukuze libe ukukhanya ku-Everest yonkana ku-Plainville yonke nakwindawo zonke ezizungezele bandla. Ngegama likaJesu Kristu hamba nathi emsebenzini uhambe nathi emakhaya usise kokukwenza kwethu in the mighty name of our Lord Jesus. Amen. Motivate your hearts.